radio that makes you happy. Inkezo. Usathuthumela umculo womfana kagogo ngemuva kokuba sengozini yemoto kwaMashu ngomgqibelo. Ngibingelele ngiphinde futhi ngamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ke ngofeza ngintuthu ngakho malo bathi ilast born amagumede mhlambe emakuthi usemusha la ekhaya uphinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu usathuthumela umculo umfana kagogo ngemuva kokuba sengozini yemoto kwaMashu ngomgqibelo ebusuku. Umfana kagogo ukhiphe album yakhe yokuqala ngolesihlanu ethi inzalo, kanjalo futhi nesikabopha ubese engozini no DJ wakhe umshayeli nabangani. Ubenomcimbi ukwethule artisan launch khona kwaMashu ngosuku lengozi. Imanager yakhe uMafutha Sokhelo uthe yena ubengeke ngesikhathi kwenzeka ingozi. Uthe umfana kagogo akalimalanga kakhulu. Ngokuchaza ke kwabo bebeyo ku traffic site kwaba khona imoto engame kuyigunya labo lokudlula bese ke bazama ukuvika baphaphalaza bangena esikhotheni. Imoto ke yaginqa. Ingozi yenzeke khona lapho kwaMashu behamba ngeToyota Hilux double cab. Sibuca impela isimo kumshayeli kanjalo no DJ ngoba basesibhedlela. Umshayeli uMavuso Shabala no DJ wakhe kumele ukuhle nzima ongumelo Cube kukhona nomnotho uchamana umdideli novukane chamane. Bona ke basheshe baphuma esibhedlela. Umfana kagogo uthola imhuzo ke emadoleni amahlombe usathukile ngoba akafuni nokuhamba kanjalo futhi nokubamba izincinci. Uthe izolo bekumele egole yoqhubeka nemicimbi yokwethula album kodwa ke lokho ngeke kusenzeke. Cela ukuthi abantu babakhulekise lapha ukuthi ke umsebenzi uzoqhubeka ngesonto elizayo. Bacela baqhubeke babese kuMafutha uthalike icala libekwe emaphoyiseni. Umnikazi we-artisan lodge uSiphiwe Mncanyana uthe lo mculo ugcine engasanandisanga. Uthe uze kuthiwa bekhohle USB ebiyolanda ngesikhathi sengozi ke kube izinto ezimbili kuphela ugesi kwaba kanjalo futhi nengozi. Uthe bahlela ukubabuyisa maduze ukuzokwenza lo mcimbi ukuze ngena mahala kuwo ngoba ngomgqibelo bekungenwa ngo-R50. Bafethu azona ndaba ezihamba phambili ezithindela lapha nomculo umfana kagogo ngoba sengozini kanjalo nabasebenzi babo. Engathi ke izinsezo zingalulama ngokukhulu ukuphuthuma, siqhubeke sibambe sibuyele endimeni, sijabulisa abantu, sijabulisa abathandi bomculo. Isona ke ezihamba phambili. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Nisiphatha kahle imini solumnandi, ngithanda kakhulu.